Ukuthi ngakwenza kokubili. Awukwazi ukushawa inyanga eyodwa njalo ngoba ngoDisemba uyaphosta ukuthi kumnandi impilo imnandi, ngoJanuary ufuna ukuboleka abantu nade bebuka ama-post akho. Wisdom does not allow. Ya bakubuza abantu bapha bapha kade uhamba nabo ngoDisemba. Uyabona uma uyi-single parent ungaphingi nabantu abangabebili. Know your strength. Ya kuyi-wisdom ukwazi ukuyikala. Ya kuyi-wisdom nje ukuthi ufuna wazi amandla ami nje, yabona mina amandla ami nje aphelela. Ya. Kuneyinkonzo nje uma kuthiwa ufakwa kuzo, ufuna i-wisdom ukutshela ukuthi ngeke ngilunge la. Ya. Ivesi ngiyalazi kodwa uhamba nginalo. Ya ngifakwe nabantu asebehambile ngeke ngilunge la. Kunabantu uma sebekhulumile akuvumeleki ube nomuntu ongakhuluma emva kwabo. It's wisdom. Wisdom. But if you continue to lack wisdom, sizoba nebandla elingakhuli eliba isisindo kubaholi balo. Bazalwane, i-growth and wisdom says ngeke siqale ukunakela umfundisi wethu ngonyaka ozayo singaqali kulo nyaka. Ngoba akuvumelekile ukuthi umuntu adle esitsheni angasigezi.